Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba kaphiki kwenzeka zonke izinto bememeza lapha omakata sidudla hey ngiyakutshela nishaya Sgqemeza nginilalele kuthiwa 5 4 3 2 1 happy new year kwasukuma ngishisa kwaze sidala satshinga ubhoko le samemeza naso sathi hayi umshada ngilijele ngayibuza kanti isakwazi lesi njani saluka kusepesheni ubusejele nomkhulu Khuzani FM uKhuzani Mpungose bathi ngaphambi ukuthi siyekuyena ke sikhulumeni ke no mvumelezi wakwaZwane uMangethe okunjalo ke nophiwa inkosi wakakhanyile ibona ke ngabanye bama supporters Blue Nation Mangethe asiqale ngabe mfowethu kubingelela abalaleli emakhaya sanibona mhlonishwa. Ngihamba kahle bafo? Ngikhona ngiyaphazamiseka lapha kunenye imoto engiyibona lapha phambi kwami ibhale ladies first. Angazi ukuthi niyaphila mhlonishwa. Ladies first. Ibhale kanjalo. Sikhona mfoka Mangethe sikhona khamba kahle. Hayi khamba kahle basakazi bami ake ngibingelele nje ngokukhulu kuyijoba ngibingelele kini ngibingelele wonke umuntu engicabanga ukuthi ulalele njengamanje ngoba ngicabanga ukuthi abantu abaningi vele abalaleli njengamanje abantu abalandela kakhulu uKhuzani ngiyakuzwa ngoba ibona vele ibona abantu abaningi vele masikhuluma ngomaskande labo ngiqhubeke ke ngemvumo yakho ngibingelele nje wonke abantu njengamanje ba-South Africa ngibingelele wonke ama-group akhona kuma-social media akuyiwona ngicabanga kakhulu umculo kamaskandi ngabala nje abathandi bakamaskandi omaskandi lovers ingqwele ama-group nje akhona laphana bese-ke ngemvume yenu-ke basakazi ngicela nje ukuchema-ke ngeke ngihlale phela ngingachemi ngibingelele nje i-Blue Nation ngokukhethekile abalandeli bakaKhuzani bese ngivala ngalo-ke iqhawe inkosi yamakhosi ngoba bonke abaculi abathi bangamakhosi bakamaskandi kumele sazi sonke ukuthi bakhothama kulela yodwa yasemandaba ngiyabonga ake siyekuphiwa inkosi umfoka Khanyile ngwane yebo maphelisi hayi sithi nje asibingelele bafowethu siyazi ukuthi ngabalandeli bamaqhawe eno ngabalandeli bomculo kamaskandi wonke nje uhlangene ukuthini ukubingelela kwakho nje belalele ekhaya uma ngethusabengile sengeke ngidle isikhathi senu engakusho nje ukuthi ngikhuluma nophiwa inkosi ngidakwa lapha enkandla emandaba iyo lensizwa lesizokhuluma ngayo sibonge nje kakhulu maphelezi ukuthi ngisukela aqala ngalabantu ngoba njengoba nje sithethe emaskandi sekwaba umsebenzi wethu ukuthi lapha abamosha khona noma mabe khona laba bhede khona lethi siyafika ngoba xolisela siyabaxolisela nje kulokho abakushilo siyabonga ukuthi nimaqalise kwenza ukuthi mhlambe silungise amaphutha lapha ngoba masithi sibele umaskandi kumele sibe sibonele sihle njengoba nabo bazi ukuthi bafunda kuthini bafowethu njengabalandeli bakaKhuzani nisukaphi nina nalomculi ngoba thina mhlambe sesimazi sesimjaha ngemuva sesimbona ko social media mhlambe simbone secwebezela kodwa mhlambe nina khona la nimazi khona mhlambe singaqala kuwena Zwane Mangethe yebo siswami uMroza sisiwakude kakhulu nalendoda ngicabanga ukuthi abaningi mhlambe njengoba uchaza babengakayazi uma ngingakhumbula nje ngihlehle cansi kwaku 2011 ekhipha iCD yakhe yokuqala eyayithi bahluleke bonke lapho ke saqala khona ke ukuthi sisondelane kakhulu naye kuningi ke sesikwenzile endimeni kamaskandi ngicabanga ukuthi nabaculi abasikayo nakade sebevele bekhona bathathe iphethini kukho lokho bese sikwenzile balandela kithi ngoba umculo kamaskandi uzube njena nje manje kungenxa yawo le ndoda lena so nje kuningi phela sesilapha esibuya khona nale ndoda mangathi ngiyachaza ngaphela isikhathi ngoba nemlando sesiyiqophile eminingi ngiyayazi wethu masikhulunywa ngeendondo akekho umculo njengamanje lapho laba baphilayo engathi mina ufika kuye ngeendondo mangathiwa kukhulunywa ngemincintiswano kadiwino makubeka imincintiswano akekho ngathi mhlawumbe lapha engamelana nathi baze babaleka abanye bathi ngeke besayingenela imincintiswano ngoba njalo makunemincintiswano basuke bekhapha uKhuzani babaleka yabazi mangakhuluma ngeMoses Mabhida ngade siyigcwalisa manje ngegama lakhe uKhuzani so nje imlando omningi ayiqophile bafethu ngabe nje simosha isikhathi mangale siyakhuluma futhi akekho ngathi uzama ukuphikisa lokho ongathi uzama ukuchallenge angangithethe wabe wenza ngoba bathe bayazama abanye banikezana namadate wasona ngenzekanga bathi bezama ukuthi behubhe wona lo nogwaja kagesi awungelula ukuthi beze lokufika yo mina engakusho umculo kamaskandi eAfrica uphakamisa iflag usufana nesikhungo
uyayizwa isikhungo semfundo akuseyikho ukucula kuphela ngicabanga ukuthi usungaphuma ngisho odokotela kuthiwa ngenze ubudokotela bezomaskandi uyayizwa lonto le ngenxa yeyinsizwa ezithi mangabe sibhekene stage nakuphi kujabule wonke umuntu ngoba ekugcineni konke ukuthi kujatshulise thina ingakho nani namhlanje ningabalandeli bakhe uKhuzani okungasho futhi ukuthi animthanda omunye umculi oseceleni mhlambe ke lensizwe yasemandaba indlamlenze kulezi insuku esiyibona igunda ngendlela esingayitholi kahle nani mhlambe senigunda kanjalo yini hayi phela ngithi umuntu mabekhonto i-role model yonke into asuke yenza kumele umlandele so ngoba nje sakhetha ukulandela yena futhi konke obuhla kwenzayo siyakulandela ungangibona nje ngicishile nami ngisengayo ni clean lizo zonke izinto le ungasibona sithi usuku losuku thina sasipindi yebo na indaba enkulu futhi engeke ngayibuza insizwe ngiqedwe ukukhuluma nazo Sunday ngo5:30 kune show ezayo lapha kumabona kude nizwe asiqale nisezwa lezi indaba zokuthi nanti ithuba mfoka khanyile lokuthi nibone uKhuzani kumabona kude kuyaba njani injabulo nanokuthi ke yini nilindele engakusho sontsikazi ukuthi ekuqaleni kwethu ukusebenza naye njengoba namanje sasebenza naye kwakuyilokho ukuthi sasifisa ukumbona elapha nesitongweni so lokho esikubona kwenzeka manje noma ke sasingazi ukuthi kuzoba yikuphi okuyokwenzeka kodwa ezinye izinto esasithi masisebenza nasibuka ukuthi ngelinye ilanga siyafisa ukuthi sifike la osekukhona njengamanje so ingakho sakuthokozela masekuvela ukuthi insizwe izovela okunye nje engagcuzela kakhulu sontsikazi ukubonga ukuthi co-producer nabantu asebenze nabo ikakhulukazi kule reality show ukuthi even nanosuku lo labasikole lona usonto ukuthi lona suku oluhle kakhulu ngoba uyazi ukuthi njengoba namhlanje nje kuyiFriday nje nakusasa insuku zemicimbi leyo so abantu abanasikhathi sababona kude kodwa ngesonto abantu seleyilungiselela ukuthi hayi ngoba siyavuka semsebenzini bahlala bagqolozela mabona kude wabe so ingakho nginesiqiniseko namanje ukuthi ishow lezo bingesonto izotrenda nokuthi esikuzelayo ukuthi abantu sicela ukuthi manje ngene enkundleni zokuxhumana leshaye nje #Khuzani reality show lokho kuzokwenza ukuthi sitrende futhi even i-viewership iyona show ezoboka kakhulu ngoba abantu ilaso benesikhathi khona so siyabonga kakhulukazi ithemba asebenze nalo okunye ke sontshikazi before sidlulele mhlambe komunye umbuzo ileyo ukuthi mhlambe kwesinye isikhathi kufanele singalandeli ukuthi i-propaganda ephushwa yithini uma kukhona umuntu namhlanje ozoclaim ukuthi unabalandeli abaningi or uyena ovalile abalandeli babonakala kulo but umsopolitiki abantu abaningi babonakala evotini so when it comes to ivote uKhuzani uyawina ama-award uyawina imicimbi enjengompucuze uyababona abantu so njekazi ufakazi ukuthi uKhuzani ezokhuzini kwenye ama-interviews ngiyakhumbula waze watwitter ubabaza abantu abaningi wawubabona so ke umuntu ozothi namhlanje uyena onabalandeli abaningi ubathathaphi babonakala kulawo bantu even namanje kuseni sivuka ngendaba zokuthi epagini lika Facebook sesishaya 1.2 million so ke izinto lezo ezibonakalayo ubufakazi obubonakalayo so ngizama ukuthi ngoba la khona izingane ezilalele kunabantu abadala kunabantu abangawazi umaskandi abantu abangakhohliswa into engekho asikhulume ngeinamba zokutshela even namanje ingoma engene ngayo ijele iyawina ngamavoti engingazi nokuthi ungawabala uzufikile izinto lezo ezisho ukuthi when it comes to followership ubani umuntu onabalandeli abaningi ubani osemaskandi ingakho namanje nginesiqiniseko ukuthi ishow yangesonto izobukelwa kakhulu kuna wonke amanye amashow azobevezwa ngaleso sikhathi so ke nginesiqiniseko sokuthi yonke into izohamba iyenzeke ngendlela afethu ayintatela ngikhulume nokhuba ulungile wentsizwa sohlangana kwishow sibonga mhlawumbe siyabonga mthini mfethu yeah uMroza kushubile indaba inkulu ihambisana nosuku namhlanje la sibheka khona izinto zethu ezinhle sesibona umculo kwamaskandi udlulela udlondlobala wenza izinto eziningi ezimangazayo njengamanje
sikhuluma nokho mhlawumbe ngivumele ngidayise eqala mos Yeah, dayisa mfowethu dayisa. Asefikile ama-mega deals akwa-Spar. Thola i-Coca-Cola soft drink engu-1.5 litre thenga amane ngo-R55, i-Omo multi-active hand washing powder engu-2 kg ngo-R42.99, ne-Pampers Active noma i-Pants Jumbo Pack osayizi abanhlobonhlobo ngo-R400. Amalunga e-Spar Rewards athola isephulelo sika-R40. Thola ukonga imali ngendlela emangalisayo ngama-mega deals akwa-Spar. Ama-mega deals atholakala ko-Spar base-KZN nasemthatha kuphela. Ungakubona kuncane ukwe-Hyundai Atos kodwa amandla ayo kuyafiwa. Qala ikusasa eliqhakazile ngo-R15,000 esizokubuyisela wona. Uma uhola u-R8,000 noma ngaphezulu ngenyanga, sizokusiza ngokuxhumanisa namabhange amakhulu. Bese kuya ngomlando wakho okweleta nokuthi liyakuzama yini ibhange. Zitholele i-Atos yakho entshasha namhlanje. Ubuyisele no-cash ka-R15,000. Ngena ku-hyundai.co.za. Kuzoya ngemithetho ebekiwe nangohlelo ibhange elizokuphasisa ngalo. Hey Mzansi, sekuyisikhathi sokufinqa imikhono siyogoma. Phezu kwakho konke esiqondayo nokwenzekile ngesikhathi uqala ukwenziwa. Kusemqoka futhi ukwazi ukuthi umgomo uqala ngokuvivinywa. Lezi ivivinyo ezokuhlola ukuthi ingabe umgomo uyasebenza ngaphambi kokuthi unikezwe kubantu. Lezi ivivinyo ze-COVID-19 cishe zimbandakanya isibalo sabantu abangu-75,000. Shayela kumnyango wezempilo 0800 029 999. Ukhozi FM shona kwa Shoprite manje uyothola inyama econsi samathe ezake ifresh ngempela ivela ke emabhusha abo angaphakathi asesitolo ngenkathi ke usalapho qinisekisa ukuthi ke uhlolana ne-championship Boerewors yaseNingizimu Afrika ka-2021 iwumpetha wompetha futhi ke manje siyatholakala ngo-R89.99 kuphela ikilo ubufresh obuqinisekisiwe nequality yompetha ngemali ephansi yilokho ke obukulindele ebhusha yasesitolo sakho esiseduzane nawe sakwa Shoprite amanana phansi ongawethemba njalo nje. Khuzani Mpungose uyena sikhuluma naye njengamanje uKhuzani FM wathi sitshela ukuthi ke labaculi ke lebo bathathe uMaskandi sengithi uMasipala thatha uMaskandi bawudlulisela ke phambili kuona ke umlando wakithi yeah qini lapho sebe television program ozokwazi ukuthi wabone Kuba Sonjikaze hlambe kwandaba mthiya Mabuthelezi Sondiya Nkosi inyamana kanqengelele wena wasemandaba wena weBlue Nation sithi nje Khuba sithi wena Jongo sikhona wena mkoro wepenalty wena mgcwalisi wemabhida wena Dlamlenze uyazi ngichazwa yini we Mabuthelezi nawe Mbatha ichaza ukuthi insizwa kuthiwa ingeniswa ngibongelo zayo yabona nje nani njoba nithi nje wena mgcwalisi wemabhida wena wahlukanisa unyaka zibongelo zami lezo ngine indondo ezo-18 into ongayiqharanisa ithini leyo kodwa manje ungenabongelo insizwa uvele kuthiwa nje hayi ngena ndoda siyakwamukela uyabona wena usabheka igoli likaJatha namanje namanje kuthiwa litholakalanga mfowethu ngale kokucokola man nazi insizwe iphuthu ukukhuluma ngaphambili ikhuluma ngawe ngilombuzo ngiyazi sazokuncokola sidlale but ufuna ukubuza kwiposition ukuthi kunensizwe semakhaya ibhizi yazizama lesiginqisa iyayizama lento wawunalo leli phupho lokuyibona ukuthi uzoba nje ube lokhuzana oyena narabantu bekhulume kahle kanje ngawe angifuni uqamba amanga ngangenalo kodwa ngathi mangabe ngibona ngifike endimeni yezomculo kodwa ke ngiqalela wesonjikazi ukuthi ngiyathanda ukugijimela embuzweni kodwa nje ake ngiqalela into ithi angibingelele wonke umuntu olalele njengamanje ngibingelele nina abasakazi bami ngibingelele abaphathi bebe-station ngokunikeza leli thuba ngibingelele nje bese ke ngibingelela ama-Blue Nation ngithi ayeye ama-Blue Nation ayeye inkosi ke isingaphakathi ngiyefisa nje ukudlulisa lokho bafowethu ukuthi ngiyanithanda kakhulu indlela engisapota ngayo angazi ngachaza ngithini bese ngibuya ngizwe embuzweni wakho Sonjikazi ukuthi cha mfowethu angangenalo ulwazi kuyisibusiso kumina namhlanje ukuthi
igama lami namhlanje kunabantu abaningi abalithandayo, kunabantu abaningi ababukela kulona. Ngisibonele esihle emphakathini jikelele ngisho ngingasamcukeli namaqanda uqobo. Lokho kwenzeka empilweni yami kukhulu kakhulu. Ngangazi namhlanje kuyekushayela izinsuku njengomuntu osekhulunywa ngayo seyindaba ngilungeni. Wow. Uyazi ngibukani ngibuka mina indlela njengamanje sasingazi sonke kwakuthiwa hayi amabhinqa abantu abangafundile abantu abanjanjani kodwa wonke umuntu manje ngisho seoffice ngibona indlela ilokhu kuqale nje umthandeni igcokama nje oba nawe ukhona abantu abasema office abantu abaseyikhundleni eziphezulu bonke bathi besingayinakile indaba kodwa manje senza saza sayinaka indaba ngendlela izinsizwa neintokazi kaMaskanda ezibambe ngayo. Mhlawumbe ungathini nje ukubonga igalelo nina empilweni kaMaskanda enilenzile? Ngizobonga kakhulu weMakuthelezi, ngizobonga ngoba kwesinye isikhathi enye into sinayithatha kancane kanti into inkulu. Ngiyacabanga futhi ukuthi no SABC ithuba sinikeze lona. Ubonile wabona SABC ukuthi kune genre edlisela amanye ama genre okageni kodwa ayinikeziwe lento kufanele ngabe inikezwa. Lento lena is an honor to Maskandi ngoba uma uzonaka kunesidala ukukhala sithi oMaskandi bashiwa ngemuva kudala kwabona ama reality show enzeka kodwa namhlanje SABC uthi asinikeze lezi insizwa ithuba ngoba uyabona SABC uthi sinabantu uyabona makuthiwa uvotelwe kwaze wazocisha wazohlangana nemiliyoni into engakaze izenzeka kade zayiqala ehlukane eminyaka akaze kwenzeke lokho ngase ngifakwa lapha uyabona kwathiwa anginikeze leli thuba angisho ukuthi babheke lezo zari kodwa ngibuka ukuthi bebengeke SABC yasondele kuthina singenawo amava beze kuthina ngoba bebona ukuthi sinamava adinga ukurecognize emhlabeni kuvezela izwe ukuthi yini kahle kahle le okukhulunywa ngayo la so ke indlela ke noma ungakabuzi kahle kahle nge-reality show ungakangeni lapho but nje ngisadlulisa nje ukubonga okukhulu ukuthi lento yenziwe SABC ngiyayibonga kakhulu ukuthi asinikeze leli thuba into yethu sizobonakala ezweni lonke elonkana. Hayi mhlawumbe ngaphambi singene kuyo le reality show enye into engiyibukile ngoba ngiyanilandela kwinkundla zokuxhumana izinto enzenzayo ngiyayibuka uneso futhi le business. Yes. Ngoba umuntu uzothi hayi uma umcula Maskandi ovela acule nje iphele lapho kodwa sinibona nishintsha lento bathe elokushini neshintsha igame njengamanje sinibona ningakhona ukucula kuphela futhi nibe khona into ezenzayo eceleni ezingama business anilethela imali. Ilonto leyo ibalekile weSgqemeza kubalekile ukuthi ube nento yenza ngoba nje bakufika ikhathi zo COVID uzogcina ngempela ungazi ukuthi kufanele kushonele so lento yokuthi uKhuzani aphinda abe umculo okhomsawuthi usediscipline lonto leyo inkulu kakhulu even nakho lokhu liyona le sikhuluma ngayo ye-reality show ngeke sikufihle ngoba uma ngabe singathole imali siya isikhulumelo bala siyosho emaphetheni ukuthi athole imali masathola imali asikuvezi lokho xa weZBC ukhona azokukhipha so ukuthi sikwazi ngathi ukubeka isimpe etafuleni hayi ukuthi ngizenzela nje show kuphelela lapho so ke ilonto leyo futhi ingxenye futhi yebusiness yabona mfethu asivale ngaloko suku lwange sonto uthi kwenzekani silindelani engingakusho Sgqemeza nawe Makuthelezi ukuthi lapha njoba sinezithuba kwathiwa ngenze i-reality show angizothatha amavidiyo amadala la komputuzeko mhlawumbe amavidiyo amadala ngowina amavidiyo amadala cha ngizoshaya i-reality yamanje kuzobonakala abantu befaka imfonyo kubonakala abantu bebehlangene beblue nation but ke futhi ngeke ngakuveza nasenkundleni zokuxhumana ukuthi ilele uKhuzani le show le ngifuna ukuthi iqale ngiveze labantu kakhulu izinto abangazazi ngami ngoba kahle kahle uvezela abantu abayaziyo umcimbi kade ngoposta angeke kwenze sense ngifuna ukubavezela ukuthi before kuyiwe emcimbini kwenzakalani backstage kwenzakalani izinto lezo kufuneke ngicane futhi sibakhombise zona not lezi isemehlweni abo vele abazaziyo ngoba lapho kuzobe kusho ukuthi phela ithuba lokuthi beyibuke lento engeke bebone ukuthi kuyinto ebalekile fanele beyibuke okunye ke sontshikazi nawe Makuthelezi njoba lensizwa kade ngene insizwa lapha kwamanqele ikhuluma lapha ngeke nguzibo ukuthi ukumenshini legama lami okuyinto enhle kakhulu nami futhi ngibona ukuthi ukumenshini igama lakhe
kuyinto ebalekile ngoba lensizwa bafowethu ufuna sikhulume iqiniso ukuthi insizwa lelo wayisiza ukuthi ithi bayifike endimeni besibona ukuthi insizwa enganceka nayo ile yakwaMpungose ngoba lokho kwakwenza ukuthi wonke izinto mina ezinhle ngishelayo nabo bazeyicabanga nanokuthi futhi uzokuba ngabe ibiza mina njengoba ningibizile Sgqemeza bese ngifake endalo ngoba uzola kodwa kahle ngile lapho ngifuna ukuthi ke ngiyafisa ukuba kuphela lama reality show uSABC avula ithuba lapho abantu abazovota beyisholo bona ukuthi iyiphi show ehambe phambili sifuna lento lena igcwale nje izwe lonke kubonakala ukuthi kahle kahle ubani kuphila mana mhlambe ungakavalisi umthiya nje sazongena mhlambe bese niyagoqa ungathini ukubonga ukwethula isigqoko nje ubongela zonke insizwa nentokazi ezicula uMaskandi kulabo amaqhawe asadlula namaqhawekazi asalala okuyiwona nicabela indlela ukuba namhlanje la nikhona senikhuluma ngama reality show abawabonanga bona mfowethu abafikanga kulesi simo senu mhlamba abakwazanga nokufika eindaweni einto ezithinta amabhizinisi kodwa bayakwazi ukuyicaba indlela ngiyazi ukuthi sanda nje kubeka insizwa uMajotha mhlamba ungathini nje lapho maphelezi ubuhlungu lobo engikuzwayo ngoba ngithi esikwenzayo manje mhlambe ingabe yibona bakwenzayo ukuthi uNkulunkulu uzabo yena wayezazi ukuthi bahlelelenze ukuthi izohamba ifikiphi ngithi esikwenzayo kahle kahle kuwumsebenzi owaqalwa yibona nathi esikwenzayo kahle kahle kusincela kubona noma mhlawumbe sakuncela kubona ukuthi umuntu mayidumile iphatha kanjani umuntu mayidumile izinto ekumele afocus kuzona namhlanje lezi ithele ezehlela uMaskandi akusizone kakhuzani akusizone zomuntu kodwa izinto lezi ezalwelwa yibona namhlanje uMaskandi ushayina izwe lonke ngenxa yokuthi bona basebenza kanzima besebenza lo mculo ngiphatheka kabi uma ufika lapho ngoba abaculi laba babecula ngempela hayi indaba yokudlala hayi njengamanje umuntu osenzela athatha ubrand ukuthi awufake bese ethi umculo babe kwaculwa lapha futhi kwaculwa indaba yokudlala so ingakho ngithi lama benefits kahle kahle awabo yo lama show lawo kumele kahle kahle kube khona ngempela into esithi siyakuveza ukuthi awamaqhawe ayelela lo mculo ngoba namhlanje umculo usesigabeni ehlonishwayo ngenxa yabo futhi ufuna ukuthi nolwazi kwamagcina indaba kuthiwa niyafana nolwazi udaba la ngelinye ilanga lelo uma igcokama elisha lingaqhamuka lithi yenzani ingoma namhlanje ungavuma hayi lo sizwa uba ngathi ke mhlawumbe hayi akalokhu uzasixobe cha mhlawumbe singagqoka cha umculo akekho ubafo akucaba mangaya akawazi umculo ngeke ngize umculo nomuntu akwazi ukucula ngayiculela nesizwe izingane ngoba ezafikayo ezicula abafana abaculayo akekho lokele mfowethu siba kakhulu uKhuzani uKhuzani FM sibabuzela umbuzo ofanayo ke igcokama lithe ayike uKhuzani usho kwakhe so leyo ke imbono yabo lento Ukhozi FM thumele siphuthume ke siya ngala 8 losibini olazo kwamaci ukhona ade sibheka ke ama programs ezayo kumabona kude wakho akhuluma ngainsizwa zakithi sikaMaskandi hayi tweet uyabhaza Washoprite sehlise amanani whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba akaphili